Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N. Siyaqhubeka nenkundla yokuqala isigcawu sesibili. Ngaphambi kokuthi sifunde, ake sihlanganise sicubungule okulandelayo. Emzimbeni walesi sigcawu sithola ukubhebhetheka kodweshu. Sibona inkosi uShaka ithukuthela. Okwesibili ke manje ithukutheliswa ukuthi uMudli ongumfowabo kaSenzangakhona ongubaba omncane weNgonyama uShaka akaphenduli lapho ebuzwa noma lapho kuqulwa icala lakhe. Kuchaza ukuthini lokhu? Kuchaza ukuthi isisusa sodweshu yinkinga yokuqala, ukubhebhetheka kodweshu yinkinga yesibili. Okubalulekile ukuthi lezi zinkinga zombili zibhekene ngqo neqhawe noma neqhawekazi. Bese ke isiqakaqaka yizinkinga eziningi eziqhamuka ndawo zonke. Lezo nkinga lezo zingeke zabhekana ngqo nomlingiswa osemqoka noma neqhawe noma neqhawekazi, kodwa ke nabanye abadlali noma abalingiswa nabo bakhona banezinkinga zabo. Bese sithi lokho ke kuyisiqakaqaka. Sizoqhubeka nokufunda. Sizoqala lapho sagcina khona. Umudli: akukho engingakusho Nkosi. uShaka: uyamuzwa mame? Uthi akukho angakusho. Yithuba lakho ke manje njengendlovukazi. Khuluma. uNandi: uMudli akakaze nje nakanye angiphathe kahle, kumbe akhombise ukungenamela. Ngiselapha kwaZulu bengakangixoshi, ngaze ngahamba bengangiphethe kahle, bebanobhibhi. Ozakwethu ababengiphethe kahle ngumkhabi kanye noLangazana. Umudli: kodwa phela Nkosi yami, yimi engangilanda futhi ngihambisa uShaka esemncane lapho efunwa indlovukazi endala uMthaniya ozala uSenzangakhona. uShaka: wabe umlanda futhi umhambisa ngoba ujabulisa uMthaniya ugogo, hayi uShaka. Wawumhambisa ngoba umgudluza angavimbeli uSigujana ebukhosini. Sivule abakaki, athule uMudli, asukume uShaka aphakamise izandla. Sivale abakaki. Uzogoduswa ngempisela ngezenzo zakho ezimbi. uMudli, sivule abakaki, esukuma ekhuleka. Sivale abakaki. Bayede, ngiyezwa Nkosi yami. Ngiyezwa Nkosi enkulu. Ngiyezwa ndodana yomfowethu uSenzangakhona. Nokho ke nakhu engifuna ukukuphawula.
uShaka, khuluma. Umudli, angikwesabi ukufa ngoba kukaningi ngiqolozelana nakho enkundleni yempi. Kodwa ke ukuthi igazi lasebukhosini lingachithwa ngempisela kuthunaza ubukhosi bukaZulu, kuletha nehlazo ngisho nakulabo bozalo ebukhosini. uShaka, ukhulumile baba, ukhulumile isibili. Ungeke usafa ukufa komuntukazana kumbe komthakathi, kodwa uzokufa ukufa kweqhawe, ufe ngomkhonto. Sivule abakaki, ababulali baqale ukunyakaza, sivale abakaki. Ake sime kancane ukufunda. Sicubungule, sihlaziye, sichaze. Ake sixoxe ngomoya nethoni. Kuhle balingani, kuhle bafundi ukuthi phambilini sikhulumile ngomoya nethoni ngenkathi sihluza inkondlo kuyo yona le channel ethi The Curriculum Breakdown. Ngakho ke sicela ukuthi uyobukela ulalele leyo video ngoba la asizukuchaza lokho. Ake siboneke. Kulesi sakhiwana sithola umoya wentukuthelo, sithola ithoni yentukuthelo nethoni yokupika noma ithoni epikayo. Lalela uphinde futhi ufunde amanothi ahambisana nale video. Kodwa ke ake sibone amazwi noma amagama afakazela ukuthi ikhona ithoni epikayo. Nawa, mhlawumbe ke njengempunga, umbeki wamakhosi nomphathi wezindaba zasebukhosini bukaZulu, ungangichazela ukuthi kungani ibizo engethiwa lona kwaba nguShaka. Siphinde sithole nethoni yokwesabisa. Nawa amagama afakazela lokho. Kawuphenduli. Ngiyabona izinkandi yizona ezingakwenza ukuba uphendule. Uvule ngisho umlomo lona. Khathisimbe umfutho wempisela nawo ungasebenza. Siphinde sithole ithoni yobuhlakani. Nangu ubaba omncane wenkosi uShaka, ogama lakhe lingumudli. Uyayibona inkosi ukuthi manje isiyaphaphalaza, isifuna ukubulala owegazi lasebukhosini ngesagila noma ngewisa. Nenkosi uShaka ke nayo ayigajwa intukuthelo, isiyalibona iphutha layo, yingakho nje iphendula ngobuhlakani ithi, ukhulumile baba, ukhulumile isibili. Ungeke usafa ukufa komuntukazana kumbe komthakathi, kodwa uzokufa ukufa kweqhawe, ufe ngomkhonto. Lokhu kuchaza ukuthi nanoma ithoni iguquguquka,
kodwa umoya uwodwa owentukuthelo. Inkosi uShaka ayisiguquli isinqumo sayo, ime lapho ibimikhona eqaleni. Namhlanje umudli onguyise omncane uyafa, kunjalo nje. Siqhubeke nokufunda. Umudli, bayede Nkosi enkulu, nokho ngivumele ngibeke lamazwi ami okugcina kulaba abazokuba ngofakazi bale sigigaba esizoqopha umlando. uShaka, imvume ngeyakho, khuluma, sivule abakaki, bathule bonke, sivale abakaki. Umudli, ngiyabonga Nkosi yami, ngiyabonga. Nani babulali ningagabhi. Ake ngintongele umqukatho wenjandu lami. Okokugcina, ukufa kweqhawe kakusiyo into encane neze. Sivule abakaki, entongela ebhema ethimula, sivale abakaki. Ethi, sivule abakaki, bathule bonke, amehlo bawabeke kuye, sivale abakaki. Ethi, intshengula yokugcina imnandi kunomphonso wokugcina. Nasi iseluleko sami engisishiya kinina, nani nisedlulisele kubantwana benu. Sivule abakaki, antongele futhi abheme, bese ethimula kabili, sivale abakaki. Nibatshelisise, nize nibadonse ngezindlebe, ukuthi bathabathe izikhali babe ngamabutho enkosi yabo enkulu uShaka, ngoba uZulu usenenkosi enkulu edlula uZulu owasizala. Nibatshele ukuthi ngenza iphutha, ngabukela phansi inkosi enkulu uShaka. Ngakho-ke ukufa ngikufanele. Ngifa nje, ngifa ngenhliziyo emhlophe engenasici naqhubu ngenkosi uShaka. Lena yinkosi isibili, yinkosi enkulu eyonqoba izizwe namakhosi akade ecindezele uZulu njengophungashe. Baze bayisekele nalapho ilwa namandwandwe kaZwide noNtombazi, ngoba uNtombazi uyingozi enkulu. Bayisekele nalapho ibumba isizwe esikhulu engisiboniswa ngamadlozi awokhokho. Sinamandla, sinethezekile. Lesi yiseluleko sami mina Mudli kaNkwelo kaNdaba. uNowela Muva wawosenza ngakhona, umudli wendoda iphelele emoyeni, uvemvane olukade lubavevisa. Sebenza umsebenzi wakho sandla sengonyama uShaka. Sivule abakaki, phakamisa izandla ekhuleka, ibutho limjuqe ngomphonso owodwa weqhwa, sivale abakaki. uShaka, yindoda isibili, yiqhawe loqobo. Sivule abakaki. uNandi achiphize izinyembezi, sivale abakaki.
Ngokulandelayo sekuyoqula abaselangene. Ngeke ngiqothe imbokodo nesisekelo khona ngoba baligazi lami. Kuphela nje ngiyogculiswa ukuntomula labo bathakathi abasenza isilo sengubo sinomame uNandi sisahlupheka sinqiba. Ngifuna bona nje kuphela, hayi abangenacala. Futhi ngibazi bonkana ngamunye ngamunye. Bonke wena wendlovu ndabezitha. Siyaphela lapho isigcawu sesibili. Sikhumbuleke ukuthi asizukwazi ukubona zonke izihlokwana kulesi sakhiwana. Mangithi izihlokwana ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ngokuthi sibone iqhawekazi, isisusa sodweshu, isizinda, ukubhebhetheka kodweshu, isiqakaqaka, uvuthondaba, njalo njalo, ngoba lokhu kuyisakhiwana. Kodwa-ke esiphethweni sithola ingwijikhwebu. Sibona lokhu ngesingisi okuthiwa phecelezi yi-change of heart. Inkosi uShaka isibongelela uyise wayo omncane uMudli, imbiza ngeqhawe iphinde ithi uMudli ubeyindoda isibili. Siphinde sibone nendlovukazi uNandi ichiphiza izinyembezi. Ungasikhalela kanjani isitha sakho nje? Singakhohlwa emidlalweni ingwijikhwebu iba sesiphethweni, noma ngibe ngalohlobo kuyenzeka ibe khona esiphethweni. Kodwa ayikho ingwijikhwebu esingenisweni, futhi kayikho ingwijikhwebu emzimbeni. Ungakhohlwa lokho. Sophinde sibhala amanothi kuyo yona le video. Masiqhubeke. Silubonile uvuthondaba angisho ngenkathi ubulawa uMudli kaNkwelo kaNdaba. Siyalubona futhi noPhola Vuthondaba. Lamazwi enkosi uShaka ewashoyo ngemuva kokuba isibongelele uMudli, ngemuva kokuba uNandi esechiphize izinyembezi. Lawo mazwi asethinta iPhola noma uPhola Vuthondaba. Siyabonga, nisale kahle. Ningakhohlwa ukusubscribe.